South Africa umlungu uzoyigoda phansi naphezulu inkunzi ejama enhlanu uthukela wadungeka iziziba. Kule video emfishane sifuna ukuveza izibongo okungenzeka bazi ukuthi badabuka ngaphansi kwesizwe samalanga noma isibongo sabo sihlobane eduze kakhulu nesizwe samalanga. Yeah, so ke sifuna ukuveza amagama ambalwa achaza ilanga ngokwezilimi ezihlukahlukene lapha kuleli lakwaLanga eAfrika. Njengoba leli lithi Afrika lisho ukuthi indawo eshisayo, indawo yelanga. Yeah, so ke awucabange ngolimi lwesiSwahili kuthiwa ilanga ijuwa. Yeah, ijuwa bese kuthiwa ngesiChichewa idzuwa, ngesiTsonga kuthiwa ijambu, ngesiZulu, isiSwati nesiXhosa kuthiwa ilanga, bese kuthi ngesiSuthu nangeSitswana kuthiwa itsatsi, ngesiVenda kuthiwa ijuva, duba, njengalo leli elithi dzuwa noma juwa, ngesiShona kuthiwa izuba. Yeah, izuba. Yeah, so ke ngesiKalanga kuthiwa ihuba, ilanga leli. So kunezibongo eziningi uthi mawuzibheka zisuselwa kulona lama kuwona lamagama asho ilanga. So abaningi cishe mhlambe nakuba kungeke isibongo sabo kushiwo kuthiwa abakwalanga, kodwa kuzosetshenziswa lamagama. Awucabange ngesibongo esikhulu sakaDlamini. ODlamini siyazi bazibiza ngomlangeni. Kodwa abaningi kuze kube imanje lapho besithakazela kungenzeka balifake ilanga, ikakhulukazi kuleli silakhele la kwaZulu Natal. Lapho besithakazela oDlamini uzobezwa bethi bangojama kaSijadu. Ya, leli lithi Sijadu liqhamuka kanjani? Ojama kaSijuwade. Ya, Juwade Langade, Juwa, Juwade Langade. So ojama kaSijuwade lapha. Ya, ojama kaSijuwade. Uzozwa osikhosana amaNdebele kaMasombu kwezibiza ngamajali. Ya, leli lithi jali liqhamuka kanjani? Liqhamuka nalo kuleli lithi Juwade. Juwade siyazi olimini lwase-Afrika asifuni ukuthi lwesiNguni lwase-Afrika udikwe kwesinye isikhathi kubuya bo L, ikakhulukazi olimini lwesiSuthu. So bazothi bangojwale, bagcine sebebangojali, bathi bangamajali. Ya, kunesibongo sakaMtshali esikhona sisuselwa khona lapho, uzothola nakhona kudabuka isibongo samaNdebele ngaphansi kwabo. Yeah, so ke awucabange esinye isibongo oMajozi noShozi nabo baqhamuka ngaphansi kwaso lesi sigaba samajwa samajuwa, amajwathe, jothe, jotsi, oMajozi, oMashozi, shuwa, shozi. Yeah, cabanga ngesibongo sakaSibeko, oMaziya noChonco bazibiza ngamagambu, abaye bathi bangogambushe, qhamuka ngaphansi kwegama elithi jambo, amajambu lawa, amalanga. Uzothola abantu bakaMemela bezibiza ngamagambukazi, amajambukazi, amalangakazi, omdzwakazi, abathwa, ogambushe nabo ojambushe, amakhosi akwaLanga, gambu ishe. Ya, so ke isibongo sakaDube, amaDuba abizwa ngamalanga ngoba leli lithi duba. Uzokhumbula isiVenda bathi ilanga iduba, iduba, isiShona bathi izuba. Ya, iduba nabo. Ya, so ke abantu bakaDube, abantu bakaLanga. So ingakho uzothola ngaphansi kwesibongo sakaNgcobo babuye bazibize ngokuthi bangabakwaDube. Kususelwa kwenye inzalamizi yakhona kwakuthiwa uLanga libalele. Kunani indawo ekuthiwa iseMalangeni ngaphansi kwesizwe sakwaNgcobo, amaDuba, amalanga lawa. Uzothola abantu bakaCebe bezibiza ngoDubandlela nabantu bakaMaphumulo, amadubandlela lawa, indlela yelanga, amaduwandlela. Ya, so ke igama elisho ilanga leli. Uzothola amaNtungwa akwaBulawayo uma ebhekisela emfeneni, cishe uzokhumbula sathi leli lithi imfene noma thwene, dzweni, lisusele ekuthini imfene umlangeni. Ya, so omdzweni laba bona, kodwa basho ukuthi omdzweni imfene bathi indwangu. Ya, leli lithi indwangu lisuselwa egameni elithi thuwangwe, isilo isilo selanga lesi. Ya, umlangeni uthwangwe. So ke kungakho izimfene nazo uma unguwakamfene unguwakalanga, ungumlangeni. Ya, abeSuthu nabaTswana bathi ilanga itsatsa. Ya, uzothola abantu bakaNcube bezithakazela bethi bangomzazi. Ya, abantu bakaNcube oKhubisa bathi bangomzazi, abanye bathi bangokhambule, gambutse. Ya, kususelwa kuleli gama elithi gambu, jambu, amagambutse lawo, gambule. Ukusho uGambutsi abantu bakaMuthwa, ngeke sisasho, sesike sakuveza isikhathi esiningi oMuthwa, umlangana lapha, umalangana. Yeah, so kwalona leli gama elithi amaShona, amaShona angamalanga, ngoba leli lithi Shona lisuselwa egameni elithi Juana. Yeah, Juana, Juana. Amashona maselilumbaniswa, so amashona malangana. Yeah, so zonke izizwe zakwantu, zonke lezi zizwe zingamanguni womzulwini, zonke lezi zizwe zidabuka enhla nezwe, zonke lezi zizwe zakhele izwe elikhulukazi lakwaLanga, iAfrika. Yeah, so ke uzothola kukhona namanye amazwe abizwa ngoZanzibar. Leli lithi Zanzi siyaveza lisho ilanga. Yeah, maningi amagama achaza lokhu, kodwa ke sifisa ukuveza lawa okwamanje. Siye sakhuluma ngesizwe samaNdebele ukuthi kwalona leli gama elithi Ndebele, Thobele, Thobede, Tswede, liqhamuka kuleli lithi amalangathi. Yeah, so izizwe zamalanga bayinto eyodwa laba bantu, kwase kuhluka ngesigodi nokuhlangana nezinye izizwe, kwase kuqambeka izizwe eziningi ezihlukahlukene, njengoba sazi ukuthi phakathi kwesizwe sakwantu kunezizwe zamakhozana, amakhoyisana abizwa ngabathwa. Siyiwo singabantu ngenxa yokuhlangana nokushadiselana. Yeah, so ke siyabonga kakhulu, Mzansi neAfrika, sifisa ukuma la.